ngiye ngithanda ukuthi uma ngilalele ovula inkonzo ngivele ngihambe lapha ngingayishintshi inkonzo ukuze siphume umqondo wethu sazi ukuthi namhlanje kuyisabatha kade kukhulunywa ngani ngoba kuyenzeka size la enkonzweni siphume singasange sizwe ukuthi kuthiwa nanto yisho esiba nayo manje ngiye ngithanda ukuthi masiphume enkonzweni siphume sazi ukuthi bekuthiwa futhi uma sisesabatheni uShembe kusuke kukhona akhuluma nabo ngalolu suku isabatha nesabatha ngakuphathi kabi wena ukuthi inkonzo uyizwanga mhlambe beyingakhulumi nawe kodwa kukhona la njoba ekhuluma nje ushozi abazophuma bephilile basinda ibonkosi ngoba le ndawana akhuluma ngayo ithanda ukuba ukhiye le ndawana akhuluma ngayo kunabantu namhlanje abagijima ngerimo abathema befika kuleli bandla bakhetha inkosi bashesha nje bangena nasemgidini baya nasesimayweni benza konke okufanele kuleli bandla kodwa kuhamba isikhathi wawusuyayibuza ukuthi akwabe konakalaphi kule nhlanhla na omunye waze wagcotshwa njengoba ngigcotshiwe nje waze wama phambi kwethu wasikhokhela kanti usikhokhela kahlambulukile anganoma sisezwana yini kanti usikhokhela nje kahlambulukile 156 ingoma vuthelani icilongo batsheleni sesilizile icilongo
njengoba kukhona ingane ngaphakathi kwethu. Ukuze inkosazana ithi mntanami wazaleka kanjani. Njengoba sikhuluma lana sikhuluma ngokungcwele ayibongo. Amen when it's like 3. Yeah. Sekungcwele. Ubuza ubungcwele uthi mntanami wazaleka kanjani. Inkosazana hayi baba bashada nje abazali bami kwasezalwa mina athulu baba mkhulu aphinde futhi ayibuka wazaleka kanjani iphendule njengoba nje ngiphendula kwaze kwaba kathathu wayesethi lokwesithathu mntanami hamba uye ekhaya ngikunika ithuba ukuthi uvakashe ekhaya ufike ungibuzele kubazali bakho ukuthi bakuzala kanjani. Base behamba nomntwana wagoduka wayekhaya wafika wabuza umawakhe wathi hamba mntanami sasina nje kahle eParadesi nobaba wakho nasesina nasekhaya kwasekutholakala wena. Ayibonge inkosi. Yabuyela emuva ingane yafike yasho kubaba mkhulu wabuza umbuzo yachaza njengoba ade ngichaza wayesethula ubaba mkhulu kwahamba isikhathi waphinde wabuza wazaleka kanjani. Kwathomba ukhiye kule ngane wayeseyitshela uBhombela wathi hayi mntanami njengoba ngibuza njena wena into engiyibonayo lana abazali bakho wazalwa basebesine eParadise kodwa emva kwalokho bathi beyosina ekhaya wena wawusukhona. Angazi noma sisendawonye la enkonzweni. Kunezinto uthe umvulu wenkonzo kukhona izinto esambe sizizwa la endleleni ezigcina zisidunga. Manje lenkolo kufuneka iqinise liphelelo layo. Usuke wathinta kabathinta nengilozi ka23. Manje lenkonzo ibuye ilifuna iqiniso layo libe njengoba linjalo. Futhi singayijwayeli lenkolo. Uthi wena mntanami bahlangana kuleli bandla umthetho waleli bandla awuvumi uthi mawukade usine eParadise kuphela insuku eziyisikhombisa usine ekhaya. Sisendawonye enkonzweni. Ngakho mntanami abuyele ekhaya ufike ubachazela abazali ukuthi ngitheni kuwe. Wabuyela ekhaya umama wafika washo athi impela kunjalo mntanami wathi makade ngisine eParadise kwase kutholakala wena singakasine ekhaya. Hamba ke mntanami uye ekhaya uyolungisa leyo nto baphelela abazali ngendlela bese ubuya ke sewuzala kimi. Ayibonge inkosi. Manje lento engikhuluma ngayo ilento esihluphayo la ebandleni. Ilento esikhathazayo kuleli bandla. Ngoba izinto esizonayo zoniwa yithi. NgokukaBhombela wayethi mawusina wawufika usine eParadise bese ngaso leso sikhathi inkomo isimile yokuphelela. Sisekhona enkonzweni. Ngifuna simuve ndawonye emshumayeli ngizoyiphetha nje eduze. Wawuthi mawusina kuleli bandla esigcawini inkomo seyimile yokuqhoyisa umakoti. Amen mncane kusho yedwa uzacile. Baqala ke manje base beyakhala kwakwabiwa kwenziwa yonke into same time. uShembe ufuna singene ezulwini.
ewe Nkosi yami. Hey, uShembe esichabela indlela ezulwini. Ethi sina bese waba wenze yonke into la. Baqala bamsola uShembe. Base bekhala bathi baba imshado bayakhala basemakhaya bathi abawubona umshado. uShembe ke uNkulunkulu uma bekhala abantwana uyayazwele wasethi kulungileke seniyosina kodwa kuyothi zingapheli insuku ezu7 bese usine ekhaya sase siwuphula futhi lo mthetho niyabona thina futhi wawusuthi sengisilile eparadise sekumkami wasuhamba usuweka usuya kuye wasubhala icala sifuna indlela yokuya ekhaya akuJehova inyanga ezulu ukuthi hayi khona sekonakele umsebenzi kaNkuluNkulu izingane ayisagani manje yayisithi yehlisana amalobolo yaze yawanquma bavele bakhipha igama elimbi bathi awukwenza kwezakhe njengoba ubona ngimzwe kahle lovula inkonzo njengoba ubona kunzima kangaka akunzima kodwa isiqalekiso siphendula nongafanele ukuba simphendule uthi futhi inyanga ezulu eyini nabafana ye ithi nina senishiya lezi ngane manje niphuma niya ngaphandle ngithe ngifuna simuve kahle ngithintwe yilo kade phethe inkonzo nishiya lezi ngane niphume niye ngaphandle ngoba lapha ngaphandle zidonsa iphiko yabona za qala Mshumayeli ufakazi nanka amadoda amadala kade zingekho intokazi ezidonsa ama caravel neziphika kuleli bandla kade beneyishwapha lento engiyisho impela ngisho ngafuna ama4 intokazi zazingekho intokazi engake donsa ama caravel uthi ubaba inyanga ezulu niyaphuma nishiya lezi ngane nina niyangaphandle phela sinoNkulunkulu thina uthi bafowethu uthi lalelani ngizozenza nalezi zinto zaqhamuka mhlamba uphelanga u2 weeks zaqhamuka seyihudula ama caravel zidonsa iphika sinoNkulunkulu ngikhuluma ngoNkulunkulu mina la okhuluma into yenzeke manje ishimaneke seziyasibulala kuleli bandla ungeke sisakhetha
ngeke sisakhetha manje ngeke ma umuntu eyokhetha uthenga close ka 23 kusho wena Shumaye futhi bengasho wena uthunyiwe ungithintile uthi lezi insizwa namhlanje seyibhala moya icala wako wakuzwapha umuntu eyebhentshini afaka isudu efana bafanisane nentombi ayoyikhetha awuhlehle kancane ugqoka isudu kanokusho thina sasiphuma ngesabatha sisakhetha ntambama ugqoke lona lelo shethi lesabatha mhlawumbe ubuso nje ubukeke busushona khona ufuku uyishaya intombi ayibonga inkosi namhlanje laba bagqoka amasudu afanayo nalentombi hayi bafowethu koqhamuka mina ngiyithathe khona ngiyigqokele kanje usale nesudu yakho yini into edala sishintsha izinto ebandleni ungithintile lo mfowethu yini into edala zishintsha izinto kuleli bandla namhlanje ni angisho ukuthi nina nama ngiyifaka kodwa ngikwenzi mina lokho uma niyongcwaba sebekwenze kaningi ngeke ngiphume ngakhokhelanga phela mani yongcwaba namhlanje nifike emgcwabeni nihlale ehlalweni inkonzo sengeke ngafika ngcwatsha umshumayeli kuleli bandla eyethi inkonzo thina siyohlala ehlalweni ishumayele simi ngeinyawo what happened uma ukuthi nalapha ekhaya siyakwenza anosho ukuthi wafika washo lo mvakeli kuyekeni thina kuleli bandla nithi niphucuzekile kodwa nibulela umthetho kasha sihlala phansi amen uzacile kuleli bandla uhlala phansi esicansini angazi silinga ukuthi bese sishintsha nokuhlabelela lapho kulowo mngcwabo sihlabela hayi hlabelela zona lezi zakithi wegelele hlabelela zona lezi musu ukufuna ezinye izinto ushembe wasinika lezi ihlabelela ayibonga inkosi eJudiya kwakubekwa uMadube base behlabelela inyanga yezulu ihlele endlini yathi yaphuma yathi engibuze yabiza abashumayeli nabefundisi yini lehlatshelelo lapha yana yathi lezi ihlabeleleni ihlabelelayo fanele nihlabelele ngo ihlabelelo lezi iqondene nomhambi sikhona enkonzweni ukuthi sophuma la siyoyenza lento ngempela uthi nina lesihlabeleleni isihlabelelayo siza kumvusela amacala lo wamuntu anganoma nikhona nesontweni hey ngeke izomuyethi ilizwi lenkosi elifikile phezulu kwethu angani noma ulethe ziphi iqhamu kodwa umuntu ulele la umuntu ahlabelela ingoma athi soyana uvusela lo muntu amacala kanti ngayihlabelela ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya la mingizobe
nje imessage uyamncengisa uthi uNkulunkulu akamupha amandla akwazi ukudlula ethuneni. Wena uyayivala indlela uthi soya na kweliphezulu. Manje kunezintwana ezincane lapha ekhaya esizilahlayo. Namhlanje sengiphetha khona into esike siyenze. Uma kade kuleli bandla kuthi makuzoba makusinela insizwa bekuba ingubo emhlophe. Angazi kwasho bani ukuthi sekwashintsha. Kwashintsha nje phela nami sengiye ngifike ngiswenkile. Kodwa inkosi ilanga yayihamba noNdlangisa. Weza ukuthi ziyawushaya isiqonda khona emshadweni. Yathi maye kanje yasithi ilalela phendula imoto. Yathi akuwona umshado wamaNazaretha lo, akuwona umshado wasezulwini lo. Ngoba babefaka icathulo. Ivangeli lonakele lona, kodwa lonakele kabuhlungu ngoba lonakele kuthina. Ngisho umgidi lo khona la kubhalwe khona ukuthi noma ungatayela kanjani kodwa ungawushintshi. Noma sisendawonye. Sekukhona abaqamba itayela zabo kulomgidi kaShembe. Angithethi nje kodwa manje umshumayeli lo onyakazi singlozi le ekhokhela ka23. Uyena lo. Makuthiwa kuyashawa ningiyeke mina nibambene. Uyena othinte le ndawana ukuthi asivuselelana ukuthi naku sesilahla izinto okuyizona esifundiswe zona. Sithini isikhathi bangashiswa ilanga kakhulu. Ngelinye ilanga lapha ebuhleni inkosi uThingo uShembe unganaki ngoba akangeni ku23. Kodwa kwathi ekseni nje wayesesibiza. Kanti ufuna ukusibona sonke ukuthi silale kuphi. Sekuthatha enye yenhlansuthi eyayigcotshiwe njengami. Itholakala iqhamuka ngale Jamengweni. Useyabuza ubaba uthi hawo. Ngoba u23 nje. Ha, ubaba kanti uyanaka. Siye sithi nje ukukhohlwa kancane. Ngoba u23 namhlanje kwenzeke kanjani? Kwambeka isele ehleli la. Sibuzwa ubani manje umnikazi webandla uthi u23 namhlanje watholakala manje. Lo 23 lo njoba usihlula amaNazaretha. Wawuvela usihlulile sasinikeza u14 wasihlula. Kade ngibuza insizwe emakhaya lapha yana zenza u23 uthi niyawazi in23 ukuthi wenziwa kanjani. U23 njoba nisemakhaya nanilala lapho ku23 nivuke nisebenze. Manje indoda noma iphi igoqa ilokhu ziphuthume ekhaya ngithi seThekwini la benza njalo. Nina emakhaya nanihlala nilale nikline ethempeli mawusemzini nomuntu nivuke nishayele ngisho isibaya. Siyabonga bantwana benkosi. Kodwa ngaphambi kokuba ngihlale phansi khona indaba engifuna ukuyivuselela. Lethi into eyilensizwa. Bengingathandi ukukhuluma bese khona incwadi la eBhayibhelini ngayiyeka ngoba ibizongiyisa kwenye inkonzo.
Kodwa khona indaba engifuna ukuyivusa mhlambe ngeke ngayikhuluma lapha ekhaya. Yensizwa eyafika kubaba uThingo. YakaMthembu yafika yaguqa kuyanikelwa la. Uthi ubaba khuluma nsizwa. Isiyakhuluma baba ngizonikelela abakithi bakaMthembu. Uthi ubaba awuyena wakaMthembu wena. Kwaqhamuka owakithi la ngemuva. Wathi inkosi kubusise wamshiya. Makuqhamuka owakithi uthi sukuma. Kwakushando. Akuyena owakithi ushando. Sukuma. Asukume. Aphume lo mbhemu owala eHammersdale. Aphume esangene uma uShembe ethi uyanikela ethi uMthembu. Athi uShembe wena uyena uMthembu. Angabe salithola ithuba ukuthi pho baba mawuthi angiyena uMthembu ngowapi. Aphume angene emotweni yisabatha thatha imoto agoduke. Uthi wayeka abona ukuthi seqi robot libomvu uyacabanga. Mefike ekhaya wayeseya kuma wakhe ma. Isishadelo nje lensizi nomakoti. Ma. Ngowakaba kanti mina isibongo. Abe sethu nina kaSonto nina athi usubuya kulo Shembe wenu. Nina nabakaMthembu amthethisa amhafe aphatheke kabi aphuma shona endlini yakhe elaweni afika lale. Uma elele uthi kuqhamuka indoda ithi kimi buyela kuyo uShembe. Uzokutshela ukuthi wena ungowapi. Kwabeke ulungisela ukuthi uzovuka ngakusasa emsebenzini. Wabuya ngesabatha elilandelayo wajoin ulayini oya kuShembe wathi baba ngafika lana ngizonikelela abakithi kaMthembu. Ubaba wamngena emadevini sakho wathi wena uyena wakaMthembu. Wathi sakhamisile sambhekela wathi wena ngoka watsini. Ikhona lensiza engikhulumayo. Wena ungoka watsini wena? Awuyena wakaMthembu. Wathi lalela lapha hamba. Vuka kusasa usho isabathu baba uThingo. Vuka kusasa ngesonto uye ePinetown. Mawufika khona erank lapho ufika ume ubuke ngaphesheya. Uthi khona intombazane ezawuqhamuka. Yofika ime iqalaze uboya kuyo uyibuza isibongo uthi yakabani. Leyo ntombazane kobe eyakini. Uyamuza uShembe etholela umuntu isibongo. Uyaluza usizi lesibongo. Njoba unikela izinto engahlangani nje mhlawumbe indaba ilele lapho. Wayese ephuthuma ethatha imoto eshona khona ePinetown methu uyaqhamuka nansi intombazane empofana ifika imiqalaze abese eyakuyo akakholwa. Uyangabaza. Njoba nami ngabaza nawe ungabaza. Njoba ula nje uyangabaza uthi uzothi masuzonikela kuShembe lento ozoyinikelela ibe khona. Hayi uShembe ukhona la ayibonga inkosi. Wayeseqonda ngqo uthi mayefika usebuza sawubona inkosazane iyavuma. Ungowakaba isibongo ithi ngowaka watsini. Leli gama lesi sibongo atshelwe sona ezulwini ayibonga inkosi. Uthi qale libuye ithemba. Uthi hayi ngithunywe uShembe uthe ngizohlangana nentombazane angoyibuza isibongo kobe yakithi kawatsini. Uthi ubaba usaphila na? Ithi hayi ubaba sisanda kumbeka asambe siye ekhaya. Base bengena emotweni base behamba uma beqhamuka esangweni. Uneinsizwa ezimbili lo mbhemo aseyitholile kumakoti wakhe. Uma beqhamuka esangweni bese kuqhamuka izingane zikhale zithi hawu nangu baba lo baba ongasekho obekiwe kulamasonto adlule kanti lensizwe ezawufika ifana naye. Bese dideka hawu
lezi ingane zangibiza ngobaba wazo kanti zibone efana nobaba wazo. Ayibonga inkosi. Uma befika la ebabuza amagama abo labantwana ba amagama naye aqambe ngawo izingane zakhe. Ayibonga inkosi. Lo nkulunkulu ke osilethelana usikhiphe ezintweni ezinjalo. Lo nkulunkulu ke namhlanje angimazi lo mbhemu ngezwe esethatha wesibili nje umakoti athi ngazi umthatha nje uselungisile kahle yini. Usesilungisile yini kahle nalesi sibongo. Ngoba mhlawumbe uzosigijimela kanti lenkosi malanga ayizangazange ihlawule. Khona umuntu okayisise kona kubo kanti akuzange kuhlawule ngisho ukuhlawula bese kwenakala konke abenakho. Akufanele mawusuzwile ukuthi uzalwa lapha ugijima uthi mina ngowakasibanibani. Qala kahle uncenge kahle makufanele uphelele engcono phelela la komalume uphelelise omalume bakho. Ngiyabonga bantwana benkosi. Ngibonge na kumshumayeli ithuba angiphe lona engihlephulele ngilozini ezinsizwa ka23. Icishe yangikhipha efomini ingilozi ka23 ngafuna ukuya kuona ngqo. Ngase ngiyibamba ukuthi hayi le ngilozi le yiyo lebikhishwe namhlanje. Ngibonga nje lo Musa ngizobuyisela ke kobaba. Inkosi busiseni kuzwile.